ukula kulolu philo bosho uphumelele pastor wemlo ubuyachaza amaphupho. Noma yami ngifisa ukuthi isetshenziswe umuntu oyimember nonikelayo umtshalo kuphela. So 9 5 ntambama. From Monday to Friday kuphela WhatsApp. Wena kumethi sawubona phasi uphupha amakhandlela acimile bese uyawalayida. Amakhandlela becimile futhi amakhandlela bona asetshenzisiwe abese ayacima bese uyawakhanyisa. Bathi kasenze kanje ukuphupha nje amakhandlela kuwuphawu shuma wakhanyisa. Isara abecimile noma amakhandlela amasha. Kodwa break into pieces 1 kuyenzeka kuma amakhandlela ubuphawu oluhluma uwakhanyisa. Olusho ukuthi kungenzeka uzokuba nenhlanhla kuphinde kuvulekeke kuqaqeke noma kube nokukhanya ezweni zakho ekade zivaliwe ngoba omunye njengalawa uma ubothe becinyiwe abecimile uma usuwakha sekukhomba ukuthi lobunhlanhla buyabuya kuyavuleka kuyaqaqeka sekuba nokukhanya ezweni ekade zivaliwe yabo. So iphupho leli lingafika kumuntu obekhuleka ezilile lingafika umuntu osebenzisa amakhamba athile njengamanje okuqhaqha izinto ukulungisa impilo. Kodwa ke number 2 kwesinye isikhathi uma ngizophupha amakhandlela kuwuphawu lokuhluma owakhanyisa olungasho ukuthi kungenzeka kade ukhonjiswa amakhandlela okumele uwasebenzise uma kungukuthi uyakhuleka noma wenza izicelo okanye uyaphahla. 3 omunye angayibheka nje kwabanye uma kwenzeka ukuphuphe amakhandlela kuwuphawu lokuhluma owakhanyisa olusho ukuthi kungenzeka uyakhonjiswa ukuthi uzozithola izimpendulo ngokusheshsha ozidingayo kuphela uma kungukuthi ungathola lawa makhandlela uwasebenzise. Ngoba kungenzeka uthola ukuthi kade ucela kade ukhuleka kade uphahla so ukhonjiswa amakhandlela ke manje wawakhanyisa ukuthi mhlawumbe manje sikuthwa wena ukhiye wempumelelo noma ukhiye wempendulo zakho lele kunaka amakhandlela nawo awuthola amakhandlela wasebenzise yabona. Siyabona.